Ngithintwa ilesi scripture ile passage nje namhlanje kuseni yokubuka ukholo lalo mama nayo Eliya amen nokubuka iobedience ukulalela kwabo bobabili because kunezinto ezisho uNkulunkulu kuEliya ezinye uzisho kulo mama omfelokazi amen uma uthi uyachecka bazalwane ngiyazi bekufunda kusheshwa but mhlambe uma uthi uyachecka lencwadi uzobona ukuthi lento yefaith ilokhu icheckwa njalo ukuthi uyayiphasa kodwa kuphinde kuze nitest uNkulunkulu ubonakala engayena uNkulunkulu oqedayo ukuvivinya ukholo amen ya umuntu achecka nje ngisho ngoba sibonga ukuthi ayifundwe yonke because kunezigameko ngathi lesi sigameko kanti sothi siphela kuze sinye any test engapheli emhlabeni itest yokholo amen itest ye faith sikhona abazalwane uNkulunkulu uhlezi engadeli ukutesta ukholo. Will remember ngelilanga ukhipha Abraham uthi buka phezulu ubale izinkanyezi uyayibala usethi uNkulunkulu izingane zakho zoba ngabo do you believe wathi lo baba hayi ngiyakholwa uma ucheck iBhayibheli lithi nangakusasa wamenzisa itest efanayo kuphela ukuthi sekushintsha indawo wathi shona ngasolwandle thatha umhlabathi usuthathile ubale wabala lo baba wathi hayi sengathela kusabaleki wathi uNkulunkulu bengafuni vele uqede ukubala befuna ukutshela izingane zakho zingangalo mhlabathi do you believe muthi check iquestion iyafana izimo ayifani sikhona abazalwane I pray ukuthi sengathi ungangalifail itest yokholo kanti owayiphasa before I pray for you ukuthi ngathi ungangalifail itest yokholo because uNkulunkulu akami ngokuthi uphasile izolo latest yokholo iletha each and every day sikhona kodwa abazalwane lana sifunda a very powerful story ezinye zeindaba ezijwayele ukungibusisa engajwayele ukushumela ngazo angazi namhlanje uNkulunkulu ibekile in my heart and indlela engibusisa ngayo kwesikhathi abashumayeli lezi izilimo zabashumayeli into enzima kakhulu ukushumela into engibusisa kakhulu that is very difficult because so kufanele uqale uphole uyilande uzofika kulento enyakazisayo awukwazi uunderstanda lengxoxo eqala lapha yaphezulu engene efaka uHabi the king emfaka noEliya eqhamuke sezo Eliya ngeke kube khona mvula ngisho iconsi uma ungakwazi chapter 16 kwasuka lenkosi yavele yakhanda ama-altar o-Ashera yavusa uNkulunkulu bezizwe yakhanda ama-altar left and right wacunuka umprofeti kaNkulunkulu ukuthi sesomkhonza kanjani uNkulunkulu simhlanganisa nabanye uNkulunkulu na uma ecunuka lamazwi awashoyo ukhuluma as a judgment ukuthi ngoba usukhanda amanye ama-altar ngeke iphinde umvulini uqhamuka umbhali ngale New Testament kaJakobe esezothi Eliya waye umuntu njengathi wakhuleka wavala imvula asitshela wakwenzakalani ngale sitshela ukuthi wakhuleka wavala imvula but nasi story lana kuvuka ama-altar inkosi nje ifuna ukuba noNkulunkulu abaningi then yasuka this man of God yathi akwazi uba nabanye uNkulunkulu abangakhonzwa imvula iqhubeke yehla I have to say that ngendlela boyivule ngayo awukwazi uba nezithixo kungavaleki lutho let me repeat that enye into evala izinto zethu ukuba noNkulunkulu ingakho verse 1 mawuqala uthi ngeke kube khona nje iconsi
elikhona. Kusuka phi na? Read chapter 16. Ingakho noma iqala le chapter 17 uyabona ukuthi chapter ethumile esuka from chapter number 16. Sikhona kodwa abazalwane. So wathi lo baba ngeke imvuline for 7 years yobanjwa ngenxa yokuthi noNkulunkulu enibakhonzayo. Sikhona abazalwane. Hlamba ngikusho very early ukuthi uSithixo sengathi angasiza le generation yethu. Sikwazi ukumkhonza yena yedwa. Simkhonze singambhani nabanye uNkulunkulu. Kuhle baza izinto zivaleke ngoba kuyisizini yokulingwa. Hayi ngoba zivalwa uThixo bakhonzeni. Ngiyazwa nikude but I have to repeat this. Akusho ukuthi basimkhonza kohlezi lini izulu. Kuyafika la khona kunesomiso kuvaleka izinto kodwa kungcono kuvaleke ngoba kuyiNkulunkulu okudlulisa esimeni ngoba mayifaka esimeni yophinde ekhiphe. But lana imvula ayivalwa ngoba kuyona isizini yayo. Isikhathi sayo kodwa sivalwa ukuthi kunoNkulunkulu abanye kunamanye amagama sephakanyiswayo kuleli dolobha. Kwavaleka imvula. Yabona ke lana sibona into eyisimanga ukuthi noma into ngayisizini yayo kodwa ubutha boNkulunkulu bakwazi ukuvala into noma inkathi yayo. Ungazi ukuthi akuyona inkathi yemvula in your life. Inkathi yiyo kodwa mhlambe yilento yokukhonza abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu umkhonza udinga umkhonze yena yedwa ngoba ukukhonza abanye ukwazi ukubamba imvula emafini. Sikhona kodwa abazalwane. Yes, sikwazi ukubamba imvula emafini. Kunamakholwa kwesisikhathi ongaze ungasazi yini ebamba into zabo. Kanti abanye noma bemkhonza kodwa inhliziyo yabo ayiphelele kuye kodwa banabanye oNkulunkulu ababuye bebaphakamise enhlizweni yabo. Kanti ngisho very early ukuthi uNkulunkulu onesihawu lo onojealous. Uma kuthiwa khona into uNkulunkulu emcululayo ukubona eshare indumiso kubantu azenzele bona yena yedwa. Sikhona kodwa abazalwane. Ungaba nezinto akacunuki ngaba nazo izinto uyaunderstand kodwa mawuvusenya into wayimisa njengoNkulunkulu uvele eboNkulunkulu onolaka eboNkulunkulu ovala izinto ngoba uyathanda ukukhonzwa yena yedwa. Can we say amen? Akusho ngoba even abasindiswa kulesi sikhathi bayakwazi ukumkhonza kodwa bembhanqe nabanye uNkulunkulu. Namhlanje ngisesengathi ngisithunywa saphezulu ukuthi kule imvula zakho fanele kade zehla kodwa ezinye zibanjwa amanye ama-altari. Umkhonza yedwa asimbhanqi nabanye oNkulunkulu. Sikhona abazalwane. Noma simbhanqi nenyanga asimbhanqi nabaphansi asimbhanqi nezinto eziphathwayo. Simkhonza yena yedwa. Simkhonza yedwa ethule. Simkhonza yedwa esibusisa. Simkhonza yedwa esiphakamisa. Simkhonze yedwa noma sengathi uyasilimaza usiyeka phansi. Uye yedwa kumele ukukhonza. Chapter 16 lenkosi ivusa ama-altari. Chapter 17 uthi uprofeti kaThixo ngeke nidle imvula yakhe nibe nikhonza nabanye. Nikhonza abanye imvula yakhe yama. To worship other gods. Ikwazi ukuvala amanye ama-altari. So wathi uNkulunkulu futhi ukuthi uyacheka uEliya akambuzi noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngivale imvula. Usho isithi declaration uyamemezela engakathandazi. Uthi yabona wena nkulu wena Nkosi yokuvusa abanye uNkulunkulu. Ngeke uthole ngisho inkonzi. Wagcina ngokuthandaza. Waqala ngokukhuluma. Why Eliya ungathandazi? Izakeliya uyazi uzinhliziyo yalo uNkulunkulu. Noma ngake ngimbuze baba washo eSodus 20 verse number 3 wathi ningabi nabanye uNkulunkulu. Landa ishendulu sashona namhlanje. I don't need to consult again. You must serve no other God. No
Mani angeni ngisho imali yethu kulezi zinto because asifuni bambeke. Fanele sikoma sekubusisa futhi ukwehlisa imvula kukasuke nomthakathi kukasuke wonke umuntu ngoba uma yena vula lithi sibatha akekho mavala. Uma sevula ngabuza umuntu akacela umuntu uma sevula uvula noma ihlobo sithi ngeke uphumelele. So ngokusayide naye nabani. Chapter 16 they serve bavusama altar 17 bavaleka imvula uthi uNkulunkulu wena ngoba ingcebo yami ngicela ukuthatha uthi ngokuqashisa komunye umfuli uyobuhlezi la bazothi ngapha bekugwadule kodwa wena uyobona umfuli ogobhoza kuwe kodwa umprofeti la kodwa ukugwadule kwabanye kodwa bamkhonze yena yedwa ngeqiniso uthixo wathi ngizopela ngasemfudlaneni. Why umfudlaneni? Vela kuwona umfula womphakathi umfula wami. I pray uthixo yokuthi noma ngavaleka imvula yaRichmond kube indaweni eyibopho kodwa kwakho ngingavule nje umfudlane ozogobhoza in your life ugobhoze ey'nganeni zakho ugobhoze kuyindawo enjena enesiqalekiso kodwa wena Eliya ngibekele umfudlana ngibekele umfudlana ozogobhoza uthi more than that sengiyalese namagwababa. Yabona le vele ngiqeda uthixo amagwababa inyoni ehahayo kodwa uthixo uthuma into ehahayo ukuthi ayithathe inyama ithathe isinkwa iyodla umuntu kaNkulunkulu. Yabona kuthi namhlanje ngikhuluma emkhathini ngithi wonke amagwababa angazidli izinto zakho. Noma kenzeka ithenda yakho kanti ihlezi kumagwababa. Kenzeka ipromotion yakho kanti kumagwababa. Abantu abaselfish, abantu becorruption, abadla zabanye kodwa okwakho. Oshakama okwakho. Uhamba kuze kufike. God wasebenzisa amagwababa. Wathi hayi noma ngahana kodwa lokho azokudeliver. Yakusho ngiphinde ngideclare ngithi amagwababa bonke ahalayo awayenza ukungcola evala izinto zabantu okwakho bekuthathe bekudeliver kuze kufike. I think amagwababa ayayibuza njalo uma esuka Elijah ukuthi hayibo yithi kodwa laba esithatha inyama sayoyibeka phambi komuntu kaNkulunkulu. Yebo basabantu lokhu uNkulunkulu kwazi ukuvala appetite yamagwababa unoma nhala kodwa lokhu oka Elijah ngimemezela lokho empilweni yakho izinto zakho wonke amagwababa awangayithinte zakho ezakhe ihamba ifike njengoba zinjalo. noNkulunkulu akasebenzisa ongcwele ukudiliva into zethu uthatha amagwababa corrupt people. Thank you, Jesus. Abakhe ukwazi ubaqhumisa phakathi kwabantu abacorrupt. Mhlawumbe that is very relevant ngoba siphila kwisikhathi esi the corruption enzima la khona phuma ipromotion that vele sebayenzela nje kade bemfakile umuntu wami kodwa ngithe yakhe iposition abathi bazama ukushuthelana ngasese bayithola sebeyideliver phambi kwakho beta sazi kanjani akuyona ngisicomplete le no eyami isuke ezulwini izodlula amacomplete eyami yodlula bonke izifike phambi kwami ngiyamemezela isikwa sakho inyama yakho amagwababa ayithatha izifike la ukhona khona. So wahlala wondliwa amagwababa kuthiwa imondlo ekuseni ezentambama ezekuseni. God, obedience praise. Ukulalela kuyakhokha. Ngoba kawathandazela amagwababa. Yena ummeli i-altar kaNkulunkulu. Kwawuthixo ovele setha amagwababa. Okwakha khona ukuthandazela izinto kakhulu. Thembeka. Kwi-altar lakhe. Ukuthi no to other God. Uye yedwa. Omele ukhona. Kodwa amagwababa amonda. Lithi iBhayibheli
kanti imvula ivaliwe nalomfudlanyana uyozusha kenzeka into uthiwa uye kodwa futhi iphele. Let me speak to you today. Why fanele iphele? Angifuni elathi uthemba umfule enginike wona. Ngifuna uthembe mina. Ingakho lento enginika yona ithi goboza iphinde inqamuka. Ayikho. Lo uNkulunkulu ngabona kuvaleke ukuthi uyababa phinde kuvaleke. Ifaith. Ngithethe kanjalo. Ezumthemba ungekho lo mfudlana. Uyophinda uvala. Ngoba uyayazi ukuthatha kwethu. Thina sivele sibeke ithemba. Kulo mfula usugoboza. Waphela umfula. Thoma uphela indoda yefaith yabheka phezulu. Yathi Nkosi ingabe usungihlekelele. Wathi hayi khoneka njengamanje sivala umfula sengivula omunye umnyango. Kunomfelokazi engimsethile uthi uyobona. Again kudingeka ifaith la. Isomiso uzongitshela futhi ngomuntu ongenani ndoda umfelokazi. Usuzokondla mina. Indoda yefaith yathi hayi Nkosi usushilo yafika yasuku. Yathi sengibheke kuye lo mfelokazi. Because mhlanqabuka ifaith kunqamuka your next miracle. Anikho I have to repeat that. Mhlawumbe senafaith ungalindeli into entsha. Kwanqamuka ukholo awuyi kumangaliso landelayo. Ezumthembile kunika umfudlanyana. Inqaba yafaith ilokhu ihlezi lapha ku level yomfudlanyana. Kanti there's a higher level. Inkinga yakhona idinga lendlela eyakufikisa kumfudlanyana. Wafikiswa ukukholo. Nalana njengamanje udinga ifaith Elijah wathi hayi noma uthi umfelokazi kodwa makusho wena angithembi yena ngithemba amazi. Haleluya. Bafethu. Angithembi yena lo muntu ongithume kuye. Ngithemba ukuthi uwe ongithume kuye. Yasukuma le ndoda. Bese ngisondla uyiclosure yakhe. So wathi mayihambela lo baba kanti lo mama ubhizi uyatheza ujenza uyophela for yena nomfana wakhe kanti akazi izulu lihlele unye ukuthi kodla omunye namhlanje ngoba ukuphana uthi ayilokho kodla mina it's for my family vele izulu lingene hayi usheshe waplana wangangifaka mina yimi ofanele ngene phakathi. Amen. So my friend Elijah wathi ngicela ungivusa amanzi manje. Wacela amanzi. Hayi Jesus Christ. Wacela amanzi. Yini ayenza Elijah la? Wayengacela inyama ade yini? Wayecela amanzi. Uzama ukutest uthi uyena lo mama. Because umuntu wefaith adinga umuntu otatazelayo. Ifaith ivumele ibe tested. Amen. Ovela sukuma lo mama. Wokha amanzi. Uthamba isukuma. Ovela shit elathi mana we mama. Ungasawakha amanzi sengibonisa wena ngempela ungiphathele namaqabela ngalesinko. Wama lo mama. Wathi lo ungcono ngicela amanzi. Ayisuzo ngicela anginawo. Lapha kwami nginoflawa. Inkeshezana. Namafutha anyane. Ingosana. Futhi sizowadla nje. Ngoba isomiso sinje. So simasifaqeda bese siyafa. Wathi umuntu kaNkulunkulu qala ngami. Qala ngami. Yini dinga lo mama manje? Faith. Two, obedience. Ngoba umangaliso landelayo udinga ifaith nokulalela. Wena ngabukude. Ukube iobedience nefaith right. Lo mama wathi mayemuzwa uElijah ethi qala ngami. Wathi lo mama hayi
Mase kusho wena ngokwenza njani. So ayithatha Elijah njengoba uhamba nje ukupha nomlayezo. From today ngeke kuphinde kudla kuphele kwakho. Wamtshela engakahle. Ngoba ifaith ihlekisa into eyodwa. Uthi ungayenzi into ungayilaleli. Uthi kodwa uthembekile ukutshela umphumela. Ukuthi athi ungenza lento nansi into eyithoba. Amen. Kodwa thina ngemvelo yethu sikwazi ungamlaleli noma siwazi umphumela okulalela. Anikho phela umphini. Thina sikwazi ungamlaleli noma wazi kahle. Uthi mangaqeda ukwenza ukuthi kokwenza ukuthi. uNkulunkulu ukupha ama-results ungakaqali. Hallelujah. Wenzela ukuthi uma kwenzeka ukukholo nqamuka sasucabanga ukuthi ngothola uma nqeda ukumlalela. Ngicela uyiphinda ngoba sengiyathandaza. Wena ukwazi ungamlaleli hayi ngoba ungazi ukuthi kuyakhokhela umlalela. Hallelujah. Amen. Batho basemvelweni yethu ukubona sengathi kuyabiza ukumlalela. Kuship ungamlaleli. Yeah. Let me give you this. Ayikho expensive njengokungalaleli, njengokungalaleli. Hamba uvusa uJona waseNinive. Yes. That's true. Shona eNinive. Yena uyintalashishi. Yena uyaphi? Uyintalashishi. Ithi baphela wangena emkhumbini, ufuna ukuba umuntu ongalaleli. Ijeni yakhe njani? Ungena emkhumbini. So mangena emkhumbini, waya kwi-ground yomkhumbi. Wolala phansi. Kwi-ground yomkhumbi. Kunophansi emkhumbini umkhumbi kodwa waya phansi. Ngoba akekho okelalela enyumba. Okay. Uthe sesemkhumbini kwavuka iphepha. Kwalapha ibhaki. Later wamemeze phansi. Wathi mina ngumHebheru. WamaHebheru. Lo moya unje yimi. Ngithathe iningi phose phansi. Phansi wesibili. Wafonza phansi. Because indlela ungalaleli is always going down. Uthe mase phansi ephosiwe wanqaba inhlanzi. Thola yamfaka izibilini zayo. Phansi izibilini zayo. Yeah, ukube kuyenzeka ukuthi makela nokungalaleli usohambile. Whatever little thing Thixo soyitshela yona ubokwazi ukumlalela uyayusana. But ungalaleli it's the way that is going down. Wangena emkhumbini waya phansi. Waqukula waphoswa phansi lo. Wangena kwinhlanzi wayeyibilini. Ucheka la into mawufunda iBhayibheli is very much important to check amagama lokuphinda. Okay. Amen. It's very important that because umbhali ufuna attention. Uyabona istory sika Jona. Istory somuntu oveza ukuthi ungalaleli kuyisana. Manje thandaza manje. Wangathandaza awusala dukhona. You go down. Wathi thatha ukuthi uthembele bani ongakuthenga. Yabona ungalaleli ungaqala ukuthi usafana. Njalo ungalalelanga. You are going down. Cabanga ngoba vele uthola ukuthi ukukhuluma vele uyibonza uphansi. Yes. But wangalalela you are going down uvele kanti uvele udown. Ukuya phansi kumuntu ongamlaleli. Jesus Christ. Oh hallelujah. Amen. Ungawazi ukuthi uthakathiwe. Sengicishe ngatshengisa umthakathi kanti ubani? Uwe. Ungalaleli. Whenever ungamlaleli, you are going down. Why nakhuzana? No mama, so avele walalela. Wathi hayi ngizoqala ngawe. Wapheka lo mama. Upheka uflawa wakho ugcina. Upheka amafutha ugcina. Wahambisa umuntu kaNkulunkulu. Amen. Amen.
wathi hayi wadla mayabuyela ekhishini uphinde futhi usole into azoyipheka for years ngemili yosuku olulodwa isihlangane nokulalela uNkulunkulu yaphenduka imili yosuku olulodwa yaphenduka yawukudla kweminyaka neminyaka. Church, I'm not talking about money here. Ngikhuluma obedience. Ingabe nje matho thandaza ungathandazi. Ufuna wazi namhlanje uyaphansi. Hallelujah. Ethi thathelele ungathetheleli. Angikhulumi ngemali la. Ngikhuluma ngokungalaleli kwakho. You are going down. I know this scripture sisanda ukufuna mawuzoqoqa imali, angiqoqa imali. Ngikhuluma ngefaith nokumilalela. Amen. Lo mama wamphelela waletha ukudla. Wathi umuntu kaJehova. Enye into engiqede tu. There's a verse la ufundile. Elithi wathi hambe umfelokazi uyokunakekela kuze kuphele le season yesomiso. Shuthi ngamagama uNkulunkulu uthi ngamagama lo mama mekwangalela ngeke efe kule season. Ngoba kufanele enakekele lo muntu wakhe. Ukulalela nje kwenza ukuthi lo mama ebe covered kwi-season yala khona kunesomiso. Lithi soNkulunkulu uma esenakhuzanile esedlile wadla sesiyathandaza kwamnandi ukudla kwagcwala uThixo kungakhohlwa ifaith akaqedi. Wabona uThixo ukuthi lo mama senethezekile ukudla khona avele ngibuya lengane yakhe ngifuna ifaith ngoba ifaith ihlezi ivivinyo kwathi kudu yavele ingane yawa phansi yafa. Wangathi yanyakaza ifaith yalo mama umuzwa maseyothetha akasayi umprofeti engahle so wayasethetha kanti wena uzene inkinga yikwami nakho ufika sekufanele ingane yami sengiyakaza ukhola athi umuntu kaJehova hayi ilethe la kimi ayiba uma seyibambile thiwa nyukene ekamukeni eliphezulu. Lo mama shuthi kanti wenza into eceliwe wenza engaceliwe kwacelwa amanzi nesimo wakwenza ikama kalicelwanga because the moment lo uNkulunkulu awunqeni ukwenza uwenze even over wakhale nakhoza lithi baphela wamgona lo mntwana so mase mgonile wanyuka naye. Ngiyayithanda iprayer ayithandaza nesizulu sisho into efanayo sithi wathi weNkulunkulu buyisa umphefumulo wakhe shuthi uzohambe ngempela umphefumulo walo muntu. It's like manje uElijah uthi uma ungathatha lo mntwana uzumphazamisela umuntu ofanele ngigcine enginakekele uze kuphele lesizini ngoba uyothi uzomnakekela uyonginakekela kanjani sefelwe ingane. My God. Umbuzo wami wemama ukube awulalela ala kucelwa amanzi wayeka lo muntu ocela kamakhelwane buzoba yini kwisizini yokufelwa kwengane ngathi kuza kuyo kuyenza ukuthi xa kuvivinye ngamanzi kanti unenkinga enkulu engakaveli namhlanje ukwenza lokho namhlanje kulungiselela lenkinga enkulu ezalwayo anikho ngesikhathi ungalalela ngamanje kodlula into ofana beyahlala la ekhaya ilindi inkinga enkulu ngesikhathi elalele emanzini nala maqebele ngane amancane uflawanyana inkeshezana yaflawa kanti usekhanda ukuthi akahambi ke lo muntu kanti lo muntu uselinde ingane ezofa lengane bivele ezofa. Kodwa uThixo ngokuhlakaniphile uyekhulumile hayi ngoba efuna amanzi akwakho ubona inkinga ezakwakho yenza namanzi ukuze isixazululo sihlale inkinga ingakafiki
Ngiyaphinda thina siba abantu bokulanda usizo ngoba sekubheka thina uthi ufike ukukhuluma ungilalelile kohlala into esilinde inkinga zakwakho uThixo uza ezothandaza manje ungalali ungathandaza njalo ngo5 kanti ubona inkinga enkulu namhlanje sase ngikhuze bakithi hey kunenkinga enkulu uThixo akakhuluma bekhuluma namanzi akanda yamanzi le bengawathola noma imuphi umuntu amanzi kodwa nalo kunokufa okuzayo ozobulala umfana osakhulayo kunento ethi vela kanti implaneni ukufa uThixo agijime phambili ethi lumsela lo mafutha okugcina lumsela lo flower okugcina lo mama walalela kanti usethatha isixazululo benza njalo emshadweni wasekhaya bathi Jesu umenyiwe bamele wayini lingapheli sengiyathandaza ngoba asiba abantu thina bokulanda usizo uma sekuphela izinto thina sinabantu abahlala nosizo kube ngaphedi lutho ethi usatha bethi Jeff kwakho ebona noma ngabulalani kodwa manje uphila akade noma yini engafa la walamba uJesu weze emshadweni kanti abazi kophela uwayini uthe kuphela uwayini kuvuka inkinga kanti umnikazi wenkinga umenye inkinga ngiyisaba lento yakho yokuthi umnikazi wenkinga akalalwa ulinde inkinga la kufika ukufa kanti the prophet umuntu kaNkulunkulu ukhona uThixo ujabulile ngale family lithi phepele bayithatha ingane oyikona yaphila. Let me declare this word ukumlalela akusho ukuthi ngekufe lutho kodwa ukumlalela kugabana ukuthi akukho kufile ongeke kuvuke. I have to declare that ukhona into la endlini kade lalela uThixo ukuthi impilo yakhe iyabheda namhlanje ngizothi may the Lord remember your effort. Sengathi Nkosi ngaphendula yonke into owayenza in your life. May the Lord remember your effort. Nakade sebethi kusizani ngoba into zakho ziyafa kodwa wamlalela namhlanje ngiyathandaza sengathi Nkosi ingayenza kukhokheleke. Amen. Ukumlalela because ukumlalela still uyafa noma laleliwe kodwa igaranti ithi akukho okufayo ongeke kuze kuvuke. In my closure uyakholwa lo Nkulunkulu futhi uyalalelwa lo Nkulunkulu kodwa futhi akupheli ukuvivinywa kokulalela akupheli ukuvivinywa kokholo. Every day uvivinywa faith. Every day uvivinywa obedience. Aseme ngenyawo zethu. Thank you Jesus.